Bangani kunjani? Ngiyaphila bantu bami. Yezwa nina. Siyaphila. Ngabe umbangeli owakuphi nendawo sikuphi la sikhona? Ngingumvangelo kaLavumisa etempelini sinamuva. Yeah. Lapha sikhona nje kulapha ngikhohlela endawo la. Esisenhlangano. Ilavumisa ikuphi seSwazini? iLavumisa iseSwazini ngasempumalanga. Lapho ikhona khona. Baba Mbangeli njengoba sikubizile lana kunenkomo kaShembe besifisa ukuthi uyikhokhe kuthiwa inkomo kaShembe uyikhokha ngokuthi ukhuluma imisebenzi kaShembe eyenzeke kuyo hamba amehlapha uyibona ezweni laseSwazini kude kangaka ngoba ngicabanga ukuthi baningi abantu abayithamelela imfumo abantu abako-Eastern Cape uPressure kwamazi ngisho eThekwini. Siyacela uMbangeli usibekele ukuthi ngabe uShembe wenzani kuleli. Ngiyabonga. uShembe la okwenzeka ithi ekhaya. Ngikhombisa nje ukuthi uNkulunkulu kanjani. Ngabona nami ukuthi-ke uNkulunkulu baShembe ngathi. Kwangena inyoka. Asiyibonanga nathi ithangena kanjani. Yabonwa ngabantwana. Le nyoka yayisekhonini lendlu ngalapha. Kune window frame yayime lapha. Ila ngaphansi base bathi bayibona abantwana. Bamemeza ngisekamelweni bathi nayi inyoka. Ngathi kuba basuka bathi abantwana isefasteleni ngathi kuwindow frame. Ngathi mangiphuma lapho mina ngabuka efasteleni. Kanti inyoka seyenyukile yazogibela kusofa la emnyango. Ukuthi sofa behleli la. Mina ngingena lapha ngibamba lapha ngikhamuka ekamelweni ngene dining room. Ngiphumela ngapha edining room. Ngathi ngithi ngihlangabona igibele kusofa ifuna ukubamba phezulu. Endlini ibambe ilikapa. Ngathi ngithi ngakhwesha ngabuyela emuva. Ngathi ngiyakhwesha ngayiswa iwa ibhanaka. Ngathi ngiyakhwesha ngawa ngomhlanga. Angithi-ke lapha ezindlini kuyasindwa. Kusindwa ngalo bulongo basey'tolo amafutha. La kufulelwa ngashelela ngawa. Ngangabheka phezulu ngase ngayishofa. Ngabala ngagijima ngomhlanga. Ngaze ngawushayisa. Ngicabanga ukuthi iyangena ebhulukweni. Ngithi yangena ebhulukweni. Kanti nayo ivuka lapha eshona le lapha kathi khona. Ngake ngeve ngishayisa emilini. Asukuma lapho ngaphuma ngefastela. Kube nje le odamade phela amasekati. Khwela lapha phezulu ngaphumela ngaphandle. Ngathi ngaphumela ngaphandle. Athola abantwana bemile bayingqukwana ngathi nenzelani cishe ningilibolalisa ngesilwane. Basangana-ke bona ukuthi isilwane bengibabulisa kanjani. Ngathi nenzelani nifuna ukungibulisa ngesilwane. Nithi inyoka isefasteleni ngathi inyoka isemnyango. Bathula abantwana. Ngase ngiyahamba ngakumama endlini. Mina vela ngibulala inyoka ngendlela engesaba ngayo. Afika kumama ngathi mama nasi isilwane endlini. Ngingena endlini ngathi ubathi mina isendlini. Wathatha induku mama. Abangayisabi-ke mama beshaya. Imamba nje ayishaya. Kwakuyi-green mamba. Wathi ngangena lapha endlini. Ase ngamkhombisa ngathi naye. Wayibona seyibuthile. Wathi ubayibona athi yazi yaba yimbi lenyoka. Ase ngiyayibuza mina la kimathi. Inyoka lembi lesatshwa umama nhlobo lenyoka. Ngoba mama ngiyasuthi ayisabi inyoka. Kwasuthi-ke mama sithandaze. Yase siyathandaza yena. Owaqala wathi ethani nanzuka yami. Atshela abantwana gijima lethi nanzuka yagogo. Ethani nanzuka yagogo bayilanda babeka. Banginika ngamnika wayembatha. Sasime ngetinyawo nje. Kwasuthi kasithandaze.
wathandaza yedwa. Hhayi mina ngikaze ngithandaze, angiwavalanga ngisho amehlo, angilongibuka leya nyoka futhi izawuhamba angayiboni nje becimezile. Wathandaza kamama, waceda kuthandaza ngase ngithatha amatshe abangu-2 ngathi mama mani, ngoba lokhu lapha ekhoneni ngizayishaya ngiyicindezele lapha ekhoneni, izathi uma ikhathala bese uyayiceda kwena ngale nto. Ngase ngayisekisa ngathi ngiyashaya njengoba lapho nje lahlala lapha lithi pi, hayi yasuka ke lapho, yasukisa kombani yathi mayinjenga lapha kumama khona lapha ngilokhu uzale kwazana, wayidonsa inasuka wathi shebe, yafa khona lapho kanye nje, ayiphindanga nakabili. Yawe induku yamama yaphasi, ngayisithi qha phansi, wadonsa inasuka wayibhula ngayo wathi shembe, yathula ngayibona iqondile, ngabona umsila uhlala wendathi yayichasha ingazi ngamakhala. Kwathi kadeni ngabona sekuqhamuka ingazi esanamagwebu. Ngathi ngiyayibuka ngathi mama seyifile le nyoka. Ngathi seyifile, ifile le nyoka. Wathi wasondela, ngathatha le nduku mina ngoba beseyiwile induku yami, ngayiphakamisa ngathi buka seyifile, khanda kade yafa. Thatha le nyoka ngaphumela nayo ngaphandle, sahamba-ke ngathi bantwana bemba umgodi siyifake phakathi, yangcwatshwa khona apha ebaleni nje, ayiyanganandawo. Ngansuka nje, abula nje nansuka kude lokunye futhi kuze nje lokho kwenzeka, leli tshele elinye ngalilahla lapha lapha ngoba ngasajikijela ngalo ngoba yaseyifile. And ngenansuka nje ngaphaphama nami kwangathi ngikade ngilele, ngathi yini lele ngiyibonako, kwaba kuphela kwayo inyoka, phela khona la.